angakwenza kanjani lokho ukuthi athelala nami aphinde alale nengane yami. Ukuhamba kwesikhathi ngizwe ukuthi uyalala nazo ley'ngane. Mengimbuza ukuthi hawu Sifiso uyenza kanjani lento ukuthi ulale nabasebenzi bakho? Kodwa ungiphoxelani kodwa Mmeli. Ngikuthembe kangaka. La ngiqashe ngoba uyindoda yami ngizokuzama. Kodwa manje lento usuyenza kumina uyenza kanjani Sifiso? Hayi angibhokele uSifiso aphika abhekele. Hayi ngimxolele lapho. Okugcina ke lokho sekwenza ukuthi ngize ngisukume ngifike la. Hayi ngiyamsola ubusy ke manje nendodakazi yami. Mengimbuza ukuthi hayibo Sifiso noma thiwa uyaganga ngiyawezwa amahemhem ukuthi uyaganga uyaphika kodwa lokho okwenza nengane yami ukwenza kanjani lokho kumina Sifiso? Sengithi ngiyafika ebhizinisini yami ema toilet sokugcwala ama condoms isendlini ama condoms mengimbuza bengekho ama condoms abengekho ola lonke kuqale nje njobe eqale lokukhohlakala kwakhe. Indaba wena ufaka ama condoms ebhizinisini abasebenzi mfethu abafuna ama condoms maqale nini njengoba kuqala ubusika nje manje neti kufanele ukuthi kufanele kuhleleke enkampanini ama-condoms bawenzani? Kuqaleni kuba nama-condoms. Bayazi ukuthi bawenzani bona ngoba ngiyawafaka njalo Monday kushawule hlana ngase. Usukhohlakala vuma lokhohlakala kwakho. Ngiyithathe ebulele ifoni yakhe ngoba sengibona endlini usenza izinto ezistrange. Asangithindi nokungithinda uselala flathela bhekele. Mangimbuza ukuthi hayibo Sifiso usawuyena le ngazi. Indaba wafunga samthinti mhlawumbe ngabe khona la asangithindi inhlobo. Uyangisukela cha uyangisukela ngathi. Ulala nalamantombazane ingakho engasangazi ukuthi ngumuntu wesifazane kade angayenzi yonke lento. Ngokumqasha kwami nje ngimeza imanager kwebusiness yami usiyamjikela. Usuqamile vele. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhu uMavumani wathi kwamhlabela ingane awusonomthetho le phansi emanguzi kuthiwa akhubaloni mbuye egcekeni. Siyanithanda nonke la kwiVumani Film ezubukele nje noma bukuphi la ukhona kubalekile. Siyanibona kuma comment. Wami ngibingelele nje ngokukhulu kuyithobo uyaphila kodwa. Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila mama ekade usibhalela. Ungakulandisa nje umbukeli kafushane ukuthi yini esibeka la kulesikhathi nje manje ngoba sila eyenza ukuthi ufuna ukuhlangana nathi. Mina sengiyazi umbukeli ulindile ngamehla abomvu lapha. Ukuzwa. Njoba ngilana ngibhalele la kulolu hlelo ngoba nginenkinga. Ngifike lana ngabona owesilisa. Ngambona ukuthi hayi lo muntu wesilisa singazwana naye. Saqala sazwana. Lo muntu ngiqala ukumbona sahlangana emgwaqweni ngokumuntu ongenayo ngisho indawo yokuhlala. Ngamthatha ngavula ibhizinisi ngoba ngimthanda. Ngase ngiyamthatha ngamenza imanager la kwibhizinisi yami. Kodwa mengingekho ngikweminye imisebenzi ngazi ukuthi ngishiye yena njengemanager. Ngiyabuya ngithola ama complaint usexosha abantu. Mengibheka abantu asebekhulile laba abaxoshayo sengibuya sokhona istaff esisha. Istaff esisha kube izingane ezincane. Mengimbuza angibhokela athi nje abawazi umsebenzi. Mengimbuza ukuthi hawu pho laba wazi kanjani bazowazi umsebenzi athi hayi ba right kabi laba basebancane basagijima. Ngithi la kwibhizinisi yami akuhambi ngokuthi umuntu umncane noma ungakanani. Fanele bamixwe abantu ngaba abantu abancane kuphela. Athi hayi ke usekwenzile lokho akwenzayo. Hayi ngikuthulele lokho. Uthi ngokuhamba kwesikhathi ngizwe ukuthi uyalala nazo lezingane. Mengimbuza ukuthi hawu Sifiso uyenza kanjani lento ukuthi ulale nabasebenzi bami? Uyenza kanjani lonto? Kanti wena ubalana. La ngiqashe ngoba uyindoda yami ngizokuzama. Kodwa manje lento usuyenza kumina uyenza kanjani Sifiso? Hayi angibhokele uSifiso aphika abhekele. Hayi ngimxolele lapho. Okugcina ke lokho sekwenza ukuthi ngize ngisukume ngifike la. Hayi ngiyamsola ubusy ke manje nendodakazi yami. Mengimbuza ukuthi hayibo Sifiso noma thiwa uyaganga ngiyawezwa amahemhem ukuthi uyaganga uyaphika kodwa lokho okwenza nengane yami ukwenza kanjani lokho kumina Sifiso? Hayi aphika abhekele uSifiso. Yikho kokwenze ngize ngifike lana ngoba nje ngiphatheke kabi. Ngicela ningixazululele angazi ingabe uBrasfiso umuntu ongakanani mhlawumbe ulandisa umbukele sabukele unangaki iminyaka? uSifiso yena uneminyaka ewu32. Wena unangaki wena mama? Mina ngina 45. Ngokuthi ke uthando linaminyaka. Sathi mesiqala sibonana nje sazwana nami ngamthanda
ngoba vele bengenamuntu. Sazwana wakhombisa ukuthi uyindoda. Manje into engilethela ukuthi hayi usenokungijikela. Kodwa ke ngoba ngiyamthanda uSifiso. Ingabe ubukele uyayibuza ukuthi mhlambe uke wena indodakazi yakho wayibuza yini muza ukuthi ngathi useyayidoba? Indodakazi yami ngike ngayibuza ukuthi hayibo kwenzakalani noSipho ngobaba omncane wakho. Yindaba njalo ehlezi nje mekuthi ngihambile ngiyabuya nihleli nibuka iTV nibuka izinto zabantu abadala ama-movie abantu abadala kanjani ngoba u-stepfather wakho lo. Bese ningibhokela ingane yami hayi akho lutho mawuthi asenze njani mesihleli sobabili. Mengibuza naye uSifiso aphike ahlalele kodwa ngiyabona ukuthi khona into eyenzakalayo ngoba usengishintshele nje nasendlini. Ngabe uSifiso sekunesikhathi ngakanani mama nazana naye nithandana? Sesinesikhathi ngoba usuphelile u3 years sithandana naye. Kodwa manje lokho akwenza endlini akungiphathi kahle neze. Ngabe zikhona ezinye ingane onazo noma uNosipho kuphela? NginoNosipho nje kuphela ingane yami ayikho indodakazi yami nje ngihlala nayo angifice ngihlala nayo. Ngabe mhlawumbe anixabani injani i-relationship between wena noSifiso? uSifiso asikaze sixabane into engiphethe kabi nje ikhona lokho ukuthi uwenza izinto nje engingayiqondi kahle kule insuku mengimbuza vese nangibhokele ngolaka kodwa ngisuke nginesiqiniseko salokho ngoba ngike ngangena nasefonini yakhe ngabona ukuthi hayi uyaganga ngempela khona amantombazana ulala namantombazana amancane ukhombisa ungangihloniphi ekubeni ngamthola emgaqweni ehlala emgaqweni ngamthatha ngamenza umuntu bese la iduze kwami usangijikela uselala namantombazana amancane okungiphethe kabuhlungu kunakho konke nala ingenini yami ngiyabona ukuthi useyalala nanengane yami manje ngifuna ukwazi ukuthi ngifuna ngicacisele ukuthi angakwenza kanjani lokho ukuthi athelala nami aphinda alale nengane yami. South Africa ngiyasho mama ngoba uthe sikubizele uNosipho mhlambe sesomthola kwi-future ngoba sesiyambiza wakhombisa ukuthi hayi ubhizi uyabona yena kumele ayo attend somewhere. South Africa bengicela my team ningisondezele yena ubhuti asukuyikhulumela mama uready kumtshela yonke into? Ngiready kumtshela. Yebo ingakho ngilana nje ngoba ngifuna ukuthi angicacisele ukuthi kwenzakalani ngayo. Mokuthi udaba olingalungiseka lilungiseke kodwa nje ngifuna ngicacisele ngoba ngine-proof yonke ukuthi lento le engize ngayo la into ayenzayo. Into engilethe kuleli hlelo ukuthi nginenkinga noSifiso isithandwa sami. Ngimthanda impela uSifiso kodwa ngithe angisukumele lento ayenzayo. uSifiso ngimthathe ehlala emgaqweni ngoba ngamthanda uSifiso ngavula ibhizinisi ngamenza waba yimanager kwibusiness kodwa manje ngithi mengihambile ngihambe nomunye umsebenzi ngibuye ngithole ama-complaint kubasebenzi bangitshela ukuthi uSifiso uyabahlukumeza iningi labo mebethi baya-complain again vese nabaxosha meyithi ngiyabuya hayibo so khona ingane ezincane okungiphatha kabi tututu lezi ingane azohlonipha umsebenzi zifaka ama-miniskirt ngimbuza Sifiso kwenzakalani ngempela weSifiso kwenzakalani athi uSifiso hayi ibona abantu abona ukuthi bafanele umsebenzi ubafakisa ama-miniskirt ubafakisa ingane ezincane uyifaka ama-miniskirt. Mama yini le kade uyithandile kuSifiso? uSifiso into ebengiyithanda ngamthanda nje ngiqala ukumbona uSifiso wayigeza inhliziyo yami ngoba bengiphuma emzimeni ungasothandwe nje angikaze ngibe nenhlanhla kodwa semesihlangana noSifiso ngathola ukuthi uyilento le engichazayo engiyifunayo umuntu wesilisa. Ingabe ubani le igama lakhe abamazi ngalo? Elinye bambiza ngoMmeli. Sithanda sami. South Africa. My team benza kucala ningisondezele yena uMmeli bandla uSifiso isifiso sakho Nkosi yami kodwa manje ngathi kuzobushabalala isibongo sakhe. Hey. Wasibizanga umuntu orong ngithi. Cha uMmeli. Phela ngiyasazi mhlawumbe sikubizela umuntu orong yabo. Uyena impela uyena lo. Ngiyabona uyamenza. Bafo kamba kahle mfowethu. Ngiyaphila njani bro? Ku right mfowethu. Eish. Hey, bafo nguvumani mina from ivumani film. Umuntu okucelile kahle hle umama ngala yabona. Uthe sikucele mfowethu angazi noma uyamazi bafo. Ya ngiyamazi. Isinqanda matha sami lesi. Esasiwumakhelwane. Into engilethe lana ke Mmeli fanele uyazi namhlanje ukuthi ngize ngabhalela kulolu hlelo ngoba hayi into osuyenza manje hayi ayingiphathi kahle. Wazi kahle ukuthi sathulana kanjani
ngakuthola usemgaqweni uney'nkinga ngoba ngakuthanda nawe wakhombisa ukungithanda ngoba ungaxoxela sonke isimo sami ukuthi angaze ngibe senhlanhleni kwezothando wakhombisa kuba yile ndoda le engiyithandayo. Aye ngokuqala ngqa lokho mina ngikwazi lokho ukuthathaphi vele leyo nto oyishoyo. Lalela Hawu sengikuphusha lo msebenzi wakho kahle kanje. akhona ukuphusha lokhu ungangihloniphi. Ngani bafiqinisa ukuthi ngabe uyabadobha yini uyabadobha ulala nabo hayi lutho Kuyikhona ke hayi angikwazi lokho kuyikhona ukuqala ngqa nje lokho kushoyo. kuyikhona ungakuphiki lokho ngoba sengikulandelele ngakulandelela ngibuye okokuqala ngibuya uxoshe abasebenzi. Mengithi ngiyabheka emsebenzini sokhona nje amantombazana amancane afaka igcebhe aveza amabele ngaphandle and lamantombazana athengelwa wena nalobo vasilina benza ukuthi kucwebezele lamabele ucwebezele nemlomo wena owathengelayo. Dala ngakutshela Wangitshela ukuthi into lo ilalela kubantu ukuthi vele lento esiyenza abayifuni. akukhona ke lo Saqhubeka wona ulalela bona. angikaze ngilalela abantu wena awazi senginobufakazi bonke ingakho ngize la ngithathe ifoni yakho ngathola ukuthi lokhu engikuzwayo kuyiqiniso kangakanani kodwa ungiphoxelani kodwa Mmeli ngithembe kangaka. Hayi usuyangibhedela ngempela ke manje. Uthini? Hayi usuyangibhedela. Uthi awunamahloni okutshela mina Hayi lokho. cha usuyangibhedela. Uyazi ukuthi into eyenza ukuthi ngize ngifike kulolu hlelo yini? Wena njengoba ngizwile ukuthi wena usuqashe amantombazana amancane ngiwabona futhi lamantombazana emancane akufanele ngabe amantombazana asebenza kwibhizinisi yami akufanele ukuthi awucanga ukuthi amantombazana amancane mama sane yanejeningi mhlawumbe kodwa bokufanele lokho aqala akhulume nami. Into engilethela ukuthi wenze imkhuba nalamantombazana. yini mama yenzayo Ulala nawo lamantombazana uMmeli ulala nawo uzophika kodwa mina nginobufakazi bonke ukuthi uyayenza leyo nto. Vele usuqomile. Uyabo usuyayijika manje usuyibhekisa kumina kuwena ophethe ukhohlakala. Uma seqomile vele wenza nje. Ukububusolo ukuthi mina ngiqomile ngabe wena ongilethela mina ngikulethela ngemsebenzi yakho. Awungisho ngani mongo sangifuni. Ngivele ngosebenzele ngibe isisebenzi nami njengalezi isebenzi ke. Lalela uyabo wena uyayithethelela lento oyishoyo wazi kahle kamhlophe ukuthi lamantombazana amancane wafaka isicebe othengela izinto ezukuthi ucebezele amabele nemlomo eqhincayo. Wona hamba isebhizinisi nje lamantombazana. Ulalelani pho nawo? Ngilala nawo. Ulalelani nawo? Kuphi ngilala nawo kuphi? Ngeke ubuze mina lokho ngoba wena uwazi ukuthi angazi. Ngiyayazi yonke imikhuba yakho oyenzayo. Ngiyazi yonke. uyithole kanjani mama ifoni yakho uyithatha mhlawumbe emelele noma wenza Ngithathe elele ifoni yakhe ngoba sengibona endlini usenza izinto ezistrange asangithinte nokungithinta uselala flathela bhekele mangimbuza ukuthi hayibo sifika usawuyena le ngazi indaba wafunga samthinti mhlawumbe ngabe khona la asangithinta inhlobo Uyangisukela cha uyangisukela ngayo. ulala nalamantombazana ingakho engasangazi ukuthi ngumuntu wesifazane kade angayenzi yonke lento ngokumqasha kwami nje ngimeza imanager kwibhizinisi yami usiyamjikela Usuqomile vele. ngiqome bani uwena okhohlakele Uyithatha phela izindaba okuwesi Mmeli okwenzile. Hawu cha ungehlule namhlanje. Hawu ungehlule ungilandela amakhamera futhi. Uzongikhulumisa into engingayazi. Uyazi kahle ngoba mengikubuza uyaphika yingakho ngize ngakuletha la Zolo lokho kade ngikuphathele into ezimnandi kabi. Ongakazi uzongiphathele zona. akusho ukuthi lokho bekuphatheleni wemama umthengele bona obra labo kodwa kuyafana ngoba akasangithinti nokungithinta ebusuku into kade yenza besingabe hlezi silala kube mnandi angithinte angibrushe ngaze ngamthengela ngisho neglove leyo ukuthi fanele mengigeza angikrabhe la emzimbeni akasakwenza usiyangigolozela okusho khona ukuthi uyalala nalamantombazana bafo ngabe yini khona yini osobabrusha yini bafo manje bakhona Yini ungangibizi sikhulume lento leyo. bafo ubadli yini awubadli Ubiziwe laba vele abelisana nathi kuleli business. hayi angisho ukuthi ngibizwe yini na umuntu ongibizile Ungidayisa kanje kanti? angidayisi imisebenzi yakho uyabonga abasikho la sikhona namhlanje ukuba mengikubuza endlini uyavuma Yini ungathi awusangifuni? ngaba ngikho la Mmeli kuba ngizela ngithanda amadoda aphethe amakhamera akusho lutho lokho ngifuna silungise lento oyenzayo ngoba okungihlulile kuwena okuwesi awusangithindi nokungithinta uyalala uflathela ubhekele ngithenge iglove lokuthi mengigeza uzongigrabha emzimbeni awusakwenzi lokho ukhona yini osomkrabha yini manje eqhamukaphi mfowethu? angazi phela bafukuza mina ngithi bakhona nje emsebenzini Cha phela ngathi phela ngoba ufike nani lo muntu lo mhlawumbe konke senixoxile ngendlela. Angazi lutho mina. akukho okuphikayo Mmeli akufanele uphike ngoba sengiyilandelela into yakho ngike ngathatha ifoni yakho ulela ukwazi lokho sengazi konke okwenzayo efonini angijoli mina uwe ongikhohlakalelayo akufanele ngabe uyangikhohlakalela manje konke
konke lokho ogqokile kusuka la onyaweni kuphuma phezulu imali kaba imali yami usukwazi uthatha ifoni yami ngeke ngayithathi ngoba ungenzela ukukhohlaka lalela ke oyitshela ukuthi angikwazi wena usulala nengane yami uyenza kanjani into enje ulala nami uphinde ulala nengane yami aweneliseki mina aweneliseki mina usaphika nalokho uyaphika yini lokho uyakuphika yini lokho ngiyithatha nje ingane yami mhlamba akezwa kahle mhlamba mfana ngize ngisukume awuyaphika yini lokho uthi ulala nengane yami wena uyaphika lokho uthi ulala nengane yami yazi ukuthi ngikwenza umuntu wena ngicoshelele emgaqweni ngakwenza umuntu manje usukwazi udla mina uphinde udle nengane yami lalela la mmeli lalela la ngifuna asho akangaphiki intembu uyaphika uphikelani mina uphikelani ngikubamba oqotsheni ngifike lana ekuthi e-sitting room niyibuka ama-blue movie mengikubuza waphika kodwa awazi ukuthi mina sengithathile ifoni yakho uyawabuka nawo ama-blue movie akawabuki nami wabuka nengane yami akaze awabuki nami useshintshile nje useshintshile intsha nje lento ayishoyo lalela ngifuna uqeda le ndoda amanga iphethe ukukhohlakala le ndoda ngifuna namhlanje alisho iqiniso ukuthi yini uhloseni ngami ngoba ngazi ukuthi indoda yami le awuna manje ngisamthanda uthanda mina nengane yami wena ngithanda wena ingane ngithanda ezingane ukuyithanda lokubuka i-blue movie nengane angaze ngiyibuke leyo nto mina cha akangichazele kahle akangichazele kahle ngichazele kahle angiki kanjalo mina wena uqamba amanga iyo into eyizithi wena mama nawe ubufisa ukuthi abuke i-blue movie nawe fanele ngabubuka nami phela indoda yami kodwa ibuka nendodakazi yami ulala nayo ngibone nasefonini ungenza isilima manje into engicika futhi uyitshela ukuthi usile ngimenza umuntu usayitshela ukuthi usile kumina yini enye ekunyanyisa kakhulu oke wayibona ayenzile into enginyanyisa kakhulu ukuthi ngitheme ngithatha ifoni yakhe ngathola ukuthi lamantombazana amancane awaqashile ulala nawo okuwesibesela iqala kanjani ingxoxo akadelete kuphela nje uyayigcina ukhombisa khona ukuthi akangihloniphi lokho wazi ukuthi angikwazi konke lokho waqambelana amanga ngempela mmeli waqambelana amanga noma sesila uyaqhubeka namanga mmeli mfethu uyenzelani kodwa into ebuhlungu kanje udle uyenzelani mama uphinde udla nendodakazi yakhe yazi angazi ngenze njani hey ngicabanga ukuthi kufanele uye ukukhohlakala lokho okwenza kufanele ukuyeke lokukhohlakala lokwenza uphikelani nokuthi ingane ayikho ngoba ngabe kubantu ikhona ingane manje ayikho into izokhulunywa ingane ngoba ukwazi kamhlophe lokho engikushoyo ngithathile ifoni yakho ngazi yonke into ekhuluma nengane yami ngazi yonke into oyenzayo nengane yami akuzomela ukuthi awungenza umuntu uzomela uphinde uyivuleke sibakhomba hayi ukhohlakele into engicikayo kuwena kufanele ngabe ngicela sihlale phansi ngihlisa umoya hayi iyangicika into kodwa lento oyenzayo ngeke uyimele ngeke uyenze kaningi ngiyakutshela ngeke ngumfazi impela kodwa kufanele uyeke lokhohlakala lokwenzayo manje bafo lento uzazi ukuthi uyindoda lapha endlini ukuphika nje kwakho into enginyanyisayo kuwena uyangicika ngalento oyenzayo uphikelani ngoba la soxazulula inkinga zethu kufanele ngabe uyavuma usho ukuthi wenziswa yini noma usangizwa uvumani mina ngihamba nethimba lami nizohlukumeza cha sinihlukumezi bafu ukuthi asinihlukumezi mase uvume wena lokhohlakala kwakho bazohlukanisa ngibhalele kulohlelo ngoba layixazulula inkinga ezifana nalezi mengase uvume wena waye ungangitshela mina ukuthi hayi manje yazi nginenkinga la khona ngihlezi ngikutshela uphika ingakho ngizela wakwangitshela nini bayexazulula inkinga ezifana nalezi awungibuzanga ngalokho ngitshela ngakho ngihlezi ngikubuza zonke izinsuku ukuthi uyenzelani lento oyenzayo ngikuthathe mina ngakwenza umuntu ngaxoxela istory sami ukuthi ngize ngithandane nawe umncane nginami ingoba ngeke ngahlukumezeka kwezothando kodwa lokho nisukuthatha kabi awusangihloniphi ukwenza emphakathini ubona bonke abantu ibhizinisi lela elami ulazi kahle ngakwenza imanager kodwa manje ukhombisa ungangihloniphi ujola nezingane ezincane uyazi ubukisa ngami ubukisa kumanje wena bhuti ngikutshele imikhuba yenzayo usuku nosuku wenza izinto nje ezingaqondakali sengithi ngafika ebhizinisini yami ema toilet sokugcwala ama condoms isendlini ama condoms bengekho ama condoms abengekho ola lonke uqale nje njobe eqale lokukhohlakala kwakhe indaba wena ufaka ama condom ebhizinisini abasebenzi mfethu abafuna ama condom maqale nini nje ngoba kuqala ubusika nje manje neti kufanele ukuthi kufanele kuhleleke enkampanini ama condoms bawenzani uqaleni kuba nama condoms bayazi ukuthi bawenzani bona ngoba ngiyawafaka njalo Monday kushawula ehlane ngase usukhohlakala vuma lokukhohlakala kwakho
vuma lokho ukhohlakele usokomela ngempela manje ngiqome ba leli khehla leli lixhugayo leli umakhelwane lokhu kuhlezele kubingelela ngakufica uxoxa nalo lapha engadini usuvala imkhuba yakho indlela yazo umhambo wayo nanixoxa nekhehla umhambo wayo umakhelwane saxoxa suke sibingelelana nje ayikho into ethene kuyezona siyabingelelana umakhelwane wami noma ukhona sabingelelana nje uzunganakile usanginaka yini ukuba usanginaka ngabe uyubone ngibingelela sixoxa nomakhelwane usuyayikhava manje into engekho lo ishoyo uyena sekunaka manje hayi ngobe nginaka siyabingelelana njengokujwayelekile somamakhelwane noma ukhona siyabingelelana ukuthi awusanginaki inkinga yakho yilokhohla umboza lokukhohlakala kwakho ubese ukukhohlakala ukhohlakele ngaba ngikho la ade ngayibona vele mina le ndaba ubonani lento yakho naleli khehla ikhehla liplana hayi phela ngiyakhumbula ngelinye ilanga lize lisho ukuthi unomoya omuhle weqamba manga yini bonke sala kahle kimi wena usangincomi phela ungathi menginconywa enye indoda bese uzenze engathi unesikwele umboza lokukhohlakala kwakho angisakuncoma wagcinani nje awungitshele nje wagcina nini ngeke phela ngizengibangisane nekhehla mina ikhehla lenze musungiboza ukukhohlakala kwakho meli musa uboza ukukhohlakala kwakho umayila kabi umakhelwane wami siyabingelela nomakhelwane wami manje awusho bafu manje awusho umama ukhala ngokuthi lawulana nendodazi yakho lana nabasebenzi lokho wena ukwenzelana mfowethu angikaze ngize ngikwenze lokho hayi musake ukuphika musa ukuphika kwama blue movies pho asikaze siyibuke yonke le nto futhi uyahlanya lo muntu advert nje yayidlula SABC 1 kwakuyi-advert ngafika nihleka nishayana nigonana ngofika kwami naseniyabaleka nayeke ugonana nanikwenzelani lokho ngokuthi niyabaleka yayilungiselela umama ebuye emsebenzini ukudla ngokuthi nibuka i-blue movie kwakuyi-blue movie wayicisha wena ngoba uhlezi ubucisha ukukhohlakala kwakho wayicisha uwena uphethe i-remote nongiqhamuka la nigonene nijabula nenza lento eniyibukayo ku-TV ngokuqhamuka kwami naseniyahlukana ukwenzekelani lokukhohlakala yeke ukuyibuka le TV le uzolanda ikhehla lakho leliya uvimba ukukhohlakala kwakho usungibalela amakhehla ngini mina naleli khehlo olishoyo angikwazi phela yindaba ungiphushele ekhehleni kuyasho ukuthi awusangidingi wena awungitshela ingane ungasangifuni mina awusho ngani ungasangifuni yini elingangibingeleli ngizoke ngikuphi mina unesikhwele bafuna ukuthi mina ngiyamthanda ukuthi nje uyangiphoxa ngaba ukwenza konke lokukhohlakala ubuya ngithanda yini engiyenzayo ukukhohlakala nalamantombazana asemsebenzini amancane uzothi ngelovaseli bahlele becebezela nje uchazo yikhona ikuphi lokho engakwenzi mina abakwenzayo bona ungafihla amahlazi akhona amaphi okuwesokwenziile uyitshela ukuthi angazi usuqashe ngisho nesitabane lapha emsebenzini usuqashe and okuwesi ngithole inote edrawing lo mbhede wethu is I love you boss. Yes. I love you boss. Iqonde kuyena okuthi bokuyi Valentine. Intombazane noma yisonsta. Owesilisa uSpesh. Uze washo ukuthi from Spesh. Kahle phela kufanele bengithanda. Uphethe kahle ngisho nezitabane. Wakutshela ngasikhathi ethola inote. Akaze angitshela. Why bafunga mtshelanga ngasikhathi ufaka inote uthatha inote. Uqala ngaye mhlawumbe ayifake uye nje. Akaze angitshele. Iqhamuka sona isitabane sakhe leso siqashile usiqashe ngoba uyazi angisamthembi nje wenza yonke ihlobo yokukhohlakala kusho ukuthi uselale ngisho nanezitabane okuwesa futhi sayatshela wena isitabane sangitshela ukuthini ukuthi uzothola incwadi ngiyibambele mina akaze singitshele lutho wenza konke ukukhohlakala kumanje uhlezi zonke izinsuku ukhala ngokuthi imoto njoba uthutha ilokhuzana izinto zasemsebenzini ukhala ngokuthi upetrol yaphela zonke izinsuku kodwa sengithola ukuthi wena lamantombazana owaqashile afaka izicephe uyawadeliver wena kodwa isalary yabo ayisho njalo phela ngithi lapha kuvalwe ebusuku ngithi uyakwazi lokho uvale ebusuku i-transport yabo isikisakhona awukwazi ungitshele nangalokho ngiyibambele awungitsheli lutho wena uyazenzela nje sekunesikhathi singanani bahambisa bafuna isikhathi singanani bahambisa laba abagqoka icephe lolu hlelo lolu ngiliqale ngolesibili ulwenza nini uhlelo lwenza ebusuku ntambama kuba sebusuku uqale ebusuku nabo ngoba uyazi akangitsheli ngazi ibhizinisi lakho ufuna lokho kuphuma ibhizinisi nje kuphela ekhohle ukuthi lokhuzana i-transport yaphela yabasebenzi awungitsheli ingane ukuba awuwenza ukukhohlakala ukufanele ungitshele wenza ukukhohlakala ngoba awukwazi ungitshela ngize ngiyayibambela lokukhohlakala kwakho ithuba lokuthi ngikutshele uvinjwe yini fanele lokhu ngicela imali nje ufanele ungicela aweneliseki ngempela aweneliseki umzimba wami aweneliseki imali yami aweneliseki ngigqokisa kusuka phansi ezicathuleni kuphuma phezulu uyalazi lona le t-shirt ofaka imalini uyazi imalini
Aweneliseki mina, aweneliseki imali yami. Kunalokho usuthatha imali yami upha onombiliyane. Ubhizi nje neyikhiliyane wena. Mama usebenza khona yonke into right wena wawenzela yena ibhizinisi. Ngangenzela ukuthi nje siphile kahle nesithando sakho. Kumanje ngisaqhubeka ngifuna ukuvula ibhizinisi. Kumanje nje obengiphoxa nje akazi into ebengimplanele yona. Awubona ukuthi ngikuthathela lo muntu. Hey usathathiwe ukuthi usethathiwe kushoda khona ukuthi ngaba ngikho la. Lokho kwenzisa ukuthi uyazi ukuthi nje angiyena umuntu ogijimayo nabantu besilisa. Mina ngifuna imali kuphela. Ingakho ngavula ibhizinisi ngathatha wena ukuthi ube yimanager la kwibhizinisi ngoba angifuni imali ezophumela ngaphandle. Kodwa kunalokho ngibonga iplate amasimba. Bakhona la ungakunelisi khona yini? Akashimpela. Uyabona nje ngendlela engidideke ngayo namhlanje. Hayi ngidideke ngempela. Udidwe yini? Yonke into bengithi mina right yonke into. Enjengani? Nje bekhamba kahle yonke into. Ukuba uright ngabe usayenza yonke into, ngabe usayenza nento oyenzayo ekamereni. Manje uyangiroba asanginiki nje into ebenginika yona. Yonke indawo. Yonke usuyangicisha uzongela lamantombazana amancane. Umncishelano wena wavuka umncisha kade. Hayi uyangisukela. Angikusukeli ukuthi nginomnakwethu endlini usethatha ingane yami ulala nayo. Why ulale nengane yakhe futhi sabuza namanje. Ubona nje ke leyo ingiphatha kabuhlungu ngempela ke leyo. Ayikho into ekuphatha kabuhlungu ngoba ngilokubona fresh kuna. Cha yazi iyona uyayithanda bafu yona serious ngayo. Ukukumeza yini ehlumeza mama udlini nendoda yazi. Lutho mfethu. Uyakwenza. Wazi kahle efonini yakho ukuthi ugcine ukhuluma nengane yakho. Wazi kahle. Uphika inkinga zami phela le ingakho ngiyithathile ulele ngazi yonke into nje umuntu okuthanda uthi ucela nje ukubona ifoni yakho wadanga ngane efonini yakho siyibona efonini yakho okay bafa angithi akunalo usefonini yeah uthi ucela ukuyibona zami kuphela ucela ukuyibona ukhohlakala kwakho ufihle khona ngikwazi konke wathi ima uke washo ukuthi okwakhe wakho uhleze esho njalo ethi nje akanankinga ukukhohlakala kwenza ifoni yakhe ngiyithini wena uthini ke makushiwo kanjani masesho kanjani uthi inkinga yakho eyakhe so akunankinga isukela manje inkinga yakho eyakho kuqale nini manje kwenziwa yini lokho lokhohlakala kwakho kwenzayo ukwazi ukuthi uyabona nje nenkinga esobhekana nayo uzolanda amakhamera sixoxe lokho engikwenzile ngikwenzisa ukuthi kufanele silungise lezi ukuba uyavuma ngabe siyakulungisa konke lokho nasekampanini fanele ukufaka amakhamera because uyazi ukuthi into engeke ngikwazi ukuyenza leyo into efanele siyenze ukuthi uvume wena ukukhohlakala kwakho kulungise la awulali bafa nendodakazi uyalali nabasebenzi uyaphika akunankinga singababiza sibabeke la yeah bengalali uyaphika kufanele ngitshele ukuthi siqale ngefoni kuqala kabani yeah ngeke ngobani uvimba khona ukukhohlakala ngabe uyavuma nefoni kuba ukhohlakele ifoni wasithengela nayo imali yami ingakho ngikwazi ukuthi ngiyithathe ngiyivule noma siphi isikhathi kahle khona mina ngenzani ngiyasebenza noma ngenzani angiholi usho ukuthini umusho njalo uthawuhola usho ukuthini uthi wena imali yakho phela uyazi na ukuthi ngakuthola unjani ungenalutho ngakwenza umuntu namhlanje usungenzani wangiqasha ngithi wenzani kumanje ngiyasebenza yonke into mina enginayo avumelana ngokuthi fanele ungiripothele yonke into ngisebenzele yonke into mina enginayo eyami bafo yazini mina into na mamshazi manje into la engabe solution mfethu hlehla mfethu eduze namantombazana bakumanage umunye umuntu yeah kushuthi kuzoba ngcono lokho aphume kuzoba noshintsho kushuthi kumele angasahlali nawe ekhaya futhi ungasahlali naye ekhaya ngoba manje yathi uzolala nengane yakho uyangikhipha angikhiphi ngize la ngoba sofuna isixazululo lalela isixazululo ukuthi sithini wena sakhe isixazululo ingakho ngize la ngisizozwa kubona engize kubone kuzoxolwa usizo kubona kasho uba uthandana nomunye yimi noma nguwe noma yithi noma yibo sithandana nawe ngize kubona ngoba ngizofuna usizo ngoba mengikubuza inkingo nazo awuphenduli buze nizoyeka ukubuka ama blue movies nengane yesithandwa sakho ngoba akakuthembi kahle kahle uthi dangerous at least akahamba uqasha Samuel haqasha Samuel uthini ahamba yokwenza lokukhohlakala kwakhe uyangikhipha angikhiphi kodwa ngize lana ngoba ngizofuna isixazululo mama uthini akunankinga mayoqasha angifuna ahambe yena ingakho ngizela angifuna ahambe uyazi ngiyamthanda naye akakangitshela ukuthi asangithanda sengisho ukuthi awufuna aqasha Samuel
kungcono uma egcina hlabini Ngeke indodakazi yakho khona indodakazi yami le engimsola ukuthi ulala nayo ngize lana ngoba ngizocela isixazululo ukuthi ngempela ngezinto noma ngikhipha ingane yami iyoqasha yona ngoba ngeke ngikwazi ukuhlukana naye ngiyamthanda ingakho ngize la. Ewu South Africa. Bafo wena uthini wena uthi akuphuma ingane yakhe? Hayi mina ngilinde kuyisinqumo ukuthi sithini. Kodwa nje ukuthi kuphuma ingane